sibonga kakhulu kwi-leadership yomkhandlu ngokuthi iphinde isivumele nangalonyaka ukuthi sibe nale annual prayer summit, ngoba sizoba nayo le summit minyaka yonke lapho sihlanganisa khona abasebenzi kakhulukazi ke namhlanje abangamaKrestu. Asibavalelanga ke eminyango lababanye ngoba siyasekelana. Le nkonzo siba nabo sibe sikade sibe ney'nkonzo ey'ncane esizenza unyaka wonke ezibheka izimo kakhulukazi ezisikhahlameza la eThekwini. Kukhona ukubulawa kwabasebenzi, kukhona ukuzibulala kwabasebenzi, alcohol, drug and substance abuse within abasebenzi bethu. Khona abasebenzi bethu abagxile kakhulu ey'kweletini. Namhlanje ke abasebenzi bazosima bephuma la bazobe bethole ukukhulekelwa, and we have also invited ubaba umprofethi uMsimang ukuthi kube uyena ozosikhonza ngezwi likaNkulunkulu. Sibheke kuNkulunkulu under i-theme etholakala la kuma Proverbs 14 verse 34 ethi, righteousness lifts up a nation, but sin is a shame to any people.